Tozama ibandayo laphile ngalashisa. Ndoda ungazungifuna imali futhi wazi kahle ukuthi ngibroke ndoda. Nami Na uhlezi ubroke. athi ngibanda. Kodwa na ngichise mntana. Oh machisi. Shosho. Awudlala iplan phela lapha. Ayinochitha mina ngine-plan. Singavele sidedele iphathi manje. Vele sidakwe at the same time. Cabanga kanjani? Ayiplan ekudlala. Inkinga shoda amachira. Manje pho manje sizothatha apha machiri. Hayi relaxana sine umbalo uzama ba-on. Ba-on. Confirm aqala boy. Anazi confirm. Oye, siyakhala ke manje. Soshibisa 6 to 6. Umlando, ngaluzokwayo khona usenze umlando. Hey. Amajija sethu. Inkinga wena uJeva nje awenzeli lutho. Manje simenze njalo mchithi. Hayi akasali. Yazi shoda into yodwa. Happy pipe. Yeah. Yini manje futhi la happy park? We. Ihookah pipe. Singayibona into le lethe ebhinga abantu abadumile le. Yeah. Athi ngiyila nje bantwana ekusizile ntwana. Kanye mina lamancinci soke lokushini kuyovala itraining ngaphambi ngoqhela usobe swake basobuza ngale naba ngikhontini modesa mina ufake igama ukuze sihlale udabeni ngaringa masimba Yes, who is back? Who's back? Are we going to mafana mabhotsa Letha la lokusibhedela la. hayi. Fona bami ngivele nganilandela nje mafana. Happy man. Uthatho. Bafana bami. Akuyona umkhatho, akuyona. Yini phoma ngelona umkhatho? Happy from the beach. Ayisema wena isema wena. Quality lento, quality. Mathi manje maseningishiya. Ayisakwe. Abafathi ngisho kunye abantu abadumile. Hayi, siyeke. Siyeke. Hayi, atanga wena. That's it. Yeah, what you gon' do for the paper? Like go by dance to later. I need to bounce that ball like the Lakers. Late night shit, Undertaker. Yeah, Baker. Slice that bread with scraper.